Hayi uma ungaya ngabantu uyofunga nalutho. Kunokwenzeka nje ukuthi emndenini kube no-anti owaziwayo ukuthi uma yena ake wageza waphuma uphuma agcokeni impahla aphuma izigcokile uma endaweni ethile ngathi iphezulu hayi ziyaziwa. Nomalume wakho kuyaziwa ukuthi hayi umalume bani uma nje kuyiwa emcimbini womndeni noma emall ugcoka lebhrukwe lakhe limnyama elitatazelayo neshethi eliskoshi la kapringile nalo lelo shethi aliphunyuzwa njalo ngilo. Kodwa loyo muntu uyoba nesibindi ukuthi eze kuwe akutshele ukuthi no uthenga impahla kakhulu Thokozani awunanqondo. Ukube ungamisa nje lokuthenga kwakho impahla kube uhamba ngonyanyavu lemoto. Ontanga bakho bakhe emaroom backroom emakibo mabafikile abasalala endlini kodwa wena kuyahlula lo ngoba ulibele impahla ekhavela yini yekela impahla mawuholile nje awuke ubuye usikhomba islip sothi uthenga itina. Nawo uzuyibuze vele ukuthi vele imali ngiyayimosha ngathi bacinisile. Kodwa lo muntu nawe mawuthi uyabuka le kubo akanawo lamaroom akutshela ukuthi wena wakhe. Lo muntu loyo naye uma ungathi uyalandelela uyafisa ukuthi aphumuze le shirt lepringile eli1 analo nale bhrukwe elitatazelayo elimnyama kodwa uyonika iadvice. Ngikutshela ukuthi kukhona nje bantu noma ungusisi nje uthanda ukuthi uhlale uright ufake ama-nails inywele zakho ezinde uyabona uhlale ulukile enhloko. Hayi kuba khona nje oyedwa anti athi mara uyabona ukuthi Siphokazi uyayimosha imali njalo nje wena mazipho made inywele ezinde zokufakelwa uma ungafakanga inywele zokufakelwa ugcinile enhloko ulukile uyabona ukuthi uyayimosha imali. Uma nje ungaba yi-natural girl ungonga imali eningi. Siphokazi awunamoto nebontanga bakho bayinayimoto. Kusho umuntu akalinayo nengolovane akase ayithenge ingolovane kubo. Maye mina ngiyabona ukuthi no yenza lento ekujabulisayo uma le mali isekhona yabona. Ngoba manje awukwazi ukuthi ungajabulisa wonke umuntu. Uqala ngemoto uyayithanda imoto yakho bayabuza abantu abadala ubhadala malini ngenyanga uyamtshela hawu sokabhadala imali engaka yemoto uyazi ukuthi kulo 5 years kule mali oyibhadala ngenyanga ku5 years nje bongabe wakhe isithabathaba sendlu. Hawu la dondoni nje bekungaba nguwe onendlu enkulu ungayipenda uyifake nefurniture kule mali obhadala ngayo imoto. Manje uyazibuza kothenga imoto kuthiwa no kube wakhe indlu kowakhe indlu kuthiwa no uzawulashwa ngibani manje bese ini imvula uzawugibela lendlu yakho uma ini imvula kumele emsebenzini. Yabona mshana ucabanganga manje vele ngathi akwenzeki ukuthi ujabulise wonke umuntu yabona. Awuthengi impahla kuthiwa uyenzani le mali ungahlubula kangaka ugcoke impahla embashile kodwa ubusebenza Thokozani uyazihlaza. Awukwazi ukuthi ungaba nebhrukwe eli1 namashethi ayi2 ubusebenza. Balansisa mfana wami thenga impahla khona noma ngabe uphela lo msebenzi uzokhona kuya kuma interview ngeimpahla ezibukekayo eziright. Lento manje lena seyiphikisana nale ithi ungathengi kakhulu impahla yabona yonke imali ungahamba ngenyanyavu lemoto uma ungathengi impahla yabona. So thenga imoto kuthiwa why ungaqalanga ngendlu uqala ngendlu kuthiwa uzogibela lendlu nama yini imvula. Uyabona nje ukuthi lento ayina balance. Uqala ngokulobola bathi usula uyomhlalisa kuphi lo mfazi. Ungalobola wena unganandlu awunamoto yogibela nalomfazi emateksini bese bakuhlalisa phambili umfazi wakho bambeke ebackseat amshela amadoda ase backseat uzakwenza njani. Uyabona ukuthi awunangcondo. Uqala ngokulobola into egcinwa ngayo. Why ungaqali ngokuthi uzithuthukise wena wakhe indlu uthenga imoto ube nempahla ube nefurniture kungikhathi uthatha unkosikazi yomfaka endlini.